Mkhize udokotela walapha endaweni yasemlazi noma lapha endaweni yasesiphingo lobilobi mfowethu uyamkhumbula Mkhize? Yes, kahle khona udokotela kahle yakho. Kumbula kahle emproblo ke basibulise kumakhaya kwindawo ngendawo phokufela khona nje la khona kungaphambili sihambe sedwa ke siyabona iphake uDr uProfessor umkhulu ubaba Khehlelezi Apostle khona sithi isintu sami igama lakhe omva ngemva pha esivule ngaye ulondiwe siphe intokazi yaNcumalo ethi yena ke enhlizweni yami dokotela Khabaze Khehla ngiyabingelela eSouth Africa yonke ngibengelela nangaphandle ngoba umsakazo lo omkhulu ulalelwa ngisho nangaphandle ngibengelela wena umsakazo wangu okukhethekile ebese ngibingelela ke ngokuhlonipha kakhulu umfundisi wami uDr Khehlelezi ngithi sawubona mkhulu. Mfowethu uma sewuzwa sezisho kanje lezi insimbi lobilobi owazi ukuthi kusuke sekushubile ngithanda ingoma mayikhuluma ethi enhlizweni yami konke uyabuzwa. Ukhumbule ukuthi ungawenza konke ubuhlungu emzimbeni kodwa ubuhlungu buya kuphi enhlizweni. Kufanele siku understand lokho umuntu mayesecule esuke sephethe ipen nephepha ebhala kunento asuke eyikhuluma kunento asuke yenza ngaleso sikhathi. Kanje ngamanje mfowethu sogijima sizobonga kakhulu mfowethu izolo bekukade kunegaladini enhle kakhulu lapha bengiyenzela abasebenzi bami abasebenzela uDr Khehlelezi bebebaningi kakhulu bebecishe bedlule ku100 bebekhona bebahle begqoke ugold and black. Bakhona abanye abayiwinela ukuthi bagqoke kahle bakhona abanye abayiwinela ukuthi the best worker of the year best manager yonke leyo nto esuke eGoli besuka ko East London besuka ko Cape Town yonke indawo Witbank Mnambithi. Siyabonga kakhulu ngalokho uzokhumbula ukuthi lobilobi sinonkonzo enkulu kakhulu esobe sinayo ngomgqibelo lapha esithi thina wonke umuntu asidilikeni siyolanda amandla emanzini siyowalanda amandla esizibeni la engithi mina sonke asiqhokene okumhlophe wonke umuntu ngomgqibelo uyacela ukuthi ashaye lo 6 o'clock eselapha endaweni yasemahlabathini siyahamba sonke sibheke emanzini siyongena emanzini sonke wonke umuntu kodwa namhlanje mfowethu awuvele uyidedele nje lobilobi kunjalo dokotela sovele ke namhlanje sibanike ithuba abo abathi bafuna ubhekelwe ingxaki zabo ba mhlambi ngabe umsuka wendaba ekubeni sesezingxakini ezingaka ngabe usuka kweyiphi indawo dokotela sakubona kumabona kude kwi TV kuthiwa ke ayikhale Sunday siyazi into bona ke phezolo abantu bekhona mhlambi ugqithisa mhlambi ukubonga ku ayikhale khona pha Emzo Lifestyle sikubona kumabona kude hey dokotela akuyonto kuvela bona ku mfowethu sizoqala sidlulisa ukubonga kakhulu ku SABC ngokuthi akholele kuthina into esizamayo siyenza sabona besupporta kakhulu ayikhale Sunday bekuyishow ehambe kahle kakhulu siyabonga kakhulu bafikile abantu even though it was raining bekunetha but abantu bakwazile ukuthi bafike bazosibambisa bekumnandi kakhulu kukuhle and siyathemba ukuthi abantu bazoqhubeka bafike Emzo Lifestyle njengoba ku December uma ufuna indawo yokurelaxa indawo enganasiphithi esikhulu kakhulu nama 2K angagcwele kakhulu khona I think Emzo Lifestyle is the right place to come. Kunjalo ke mphulaphuli ke sibonga futhi nokuthuthukisa ikakhulukazi amakhono amaciko asaqhamukayo esavelayo ikakhulukazi kumculo lokho amaskandi nakuminye ke imiculo amaculo ekhona abayiculayo abantu uyaqhubeleka nokuba anika lando abedingayo yenxaso namhlanje ke emnqabeni ku 060 4807164 diphinde inamba ku 060 4807164 udokotela namhlanje uyahlola uhamba naye phake unkosi yami phake ubaba Mkhize umfundisi pha noelaphayo ke phofu ngalixesha angandika kakhulu udokotela advent bathathe sivuma mhlambi bathini kuba kuhle xa umuntu engena athi igama lakhe athi bukweyiphi indawo athi ba dokotela khonibhekele angatsho ezinye izinto ngoba nexesha eli liba nomona asimthabathu umpholopholo enqubeni ekhaya Izwi-Lomzansi isintu sami molweni ekhaya. Yebo sawubona. Ninjani ma? Ngiyaphila njani? Inkosi sasigcinile ngubani kweyiphi indawo? Utholakele kubheka usenani. Cela umkhulu angihlolele. Gogo sawubona. Yebo sawubona. Uthe gogo umoya ake sithandaze kakhulu. Uthe uJehova mesithi
nawe usathi usakhona usacela ukukhulekelwa noma ukuhlolelwa wathi uNkulunkulu ikhona into ehamba phezulu kwakho straight yathi ukuthiwa bengenzeka bese uhamba siye sikufake entweni eyisemanzini wathi uNkulunkulu ikhona into ekufanele siphinde sihlambuluke nawe straight entweni eyisemzimbeni wakho angazi mina ukuthi wenzani njengamanje empilweni kodwa uthe uNkulunkulu bekufanele nawe siphinde futhi sikuvale entweni eyikamlungu noma futhi nawe uphinde uzisebenze ikhona into eyibusiness straight elinka entweni eyisemzimbeni wakho angazi nami nawe ukuthi noma ukuthi ukufisa ukuthi bengathola into eyimali ngavula into eyibusiness nathi uNkulunkulu kodwa ikhona into evala into eyimali njengamanje ngidida ukuthi ukhona umuntu oke wafika straight phezulu kwakho waboleka into eyimali yazi utha uNkulunkulu kukhona into eyimali elinka entweni eyisokhambeni noma kukhona umuntu owakwaboleka into eyimali phezulu kwakho stress kwabe ngasikodwa njalo uyayisebenza lento eyimali ngibone wena into eyimali muthi uyayizama kodwa futhi iphinde ingahlangani ukhumbule ngithe eqaleni nabe kufanele ngabe uphinde futhi uyazisebenza ngento njalo efana nento ayisa wathi uNkulunkulu njengamanje into zakho siphinde futhi zivaleke singahambi kahle khuluma nawe yebo uqinisile mkhulu kubheda konke ngisebenza imali engazama ngathi ngidayisa amatheki kwavele kwaphela ukhona futhi umuntu owaboleka imali kumina akazayibuya lalela mama uthi umoya oyingcwele kimi angukhulekise kakhulu ngize ngiyowa nawe ekhaya komalumakho uma ngikhuluma nawe la kukhona isibongo esihamba kube sengathi siyaphithiza siphinde sinti siyavuka wathi umoya ongcwele namanje kodwa qobo ikhona into evuka kube sengathi namanje isichitho phezulu kwenyama negazi kuwe wathi uJehova angazi mama ngibona ithunzi lengane encane noma ngibona umntwana okwakufanele bese ngathi uba imiscarriage noma wechitheka ngendlela enye wathi umoya ongcwele angilandele 2013 ngomhla ka14 kuSeptember kukhona ukugula okwakumele kukubambe kube sengathi uyopha non stop wathi uJehova wona weqisa umthi phansi kwakade kulesithathu weqa phansi lento wathi uJehova silandele kakhulu ngoba wena mama masitoko sithi siyalandela kukhona ubudlozi obuvukayo njengomuntu angathi wako waqala wangathi wena ufuna ukuyilungisa leyo nto kwangathi kodwa kunokuxabana kuba khona ekhaya njengomuntu angathi kunabantu ababangaye ekhaya njengomuntu angathi kuba into engathi kushiswa kwempepho angazi ukuthi ubani okumele waphansi empepheni angazi ithuna likabani lo muntu ongathi wayiseduze kakhulu ekukhonzile kakhulu ovuka kube sengathi uvuka abe nesikhwele kuya ngazi ukhuluma ngizwe mama hayi uqinisile mkhulu ngona konke kwami nje kuyabheda-ke isibongo sethu-ke vele sinenkinga ngibiza isibongo sakangani ubamseze washona isibongo asiqondile that is why ngithi mina asambe siyowethuneni bese ngathi sifuna lo muntu kodwa wadlula emhlabeni bese ngathi sithi no baba kunento ofanele ngabe uyayilungisa la ngoba kule sibongo ngibona kudideka umsamo njengomuntu angathi namanje izinto manithi niyayilungisa zilunge kahle uthe moya ngcwele angikhuleke kakhulu bese ngathi namanje ngikuhlukanisa nomunye umuntu ngathi mina ubani lo muntu okufanele ngikuhlukanise nathi moya ngcwele yazi ngabe ngimemeza omunye umuntu abathi ulungile ngathi lungi ubani lo muntu abathi ulungi wathi uJehova khona umuntu okumele ngihlukanise naye bese ngathi yabona ngabe sesigodleni face to face bengizothi mina yazi umuntu onesibongo sakabani kodwa wathi umoya ngcwele nguxwayise ngithi mina no man ukhona umuntu ofanele ngabe uhlala phansi kodwa ungabe samusha isibongo ngoba sisemsakazweni kodwa bese ngathi ngithi qaphela sisi kunabantu ababuya ngathi bayakuhlekisa kodwa lo muntu akezi kahle kuwena hayi uqinisile mkhulu vele kunjalo konke nje lokushoyo ungamusho isibongo sakhe sisemsakazweni kwenzela ukuthi nami ungiprotect ngiyabonga kodwa uzothatha inamba egcineni ngizokusiza siyabonga ngamakhaya masemthabathe kwakhona mkhulu siba mhlambi ngabe ukweyiphi indawo uthini ngalixesha enkubeni siyakubonisa molo ekhaya yebo sawubona molo mama kunjani ngiyaphila lona olufemi ohlange yebo bekukhulu athukule gogo kunjani ngiyaphila ngikhona utha uNkulunkulu asambe kakhulu size silande into eyabantwana bakho yazi utha uJehova mesathi sakhona wathi asiphinde sifune into kodwa njalo ezingane zakho zabafana noma into eyingane yomfana utha uJehova ikhona into elilumbo noma into eyisicupho eyacushwa entweni eyisekhaya emumva madala sikhathi yazi bekufanele ngabe wena gogo usuke wazila wathi kodwa muzila waphinde stress nawe wazilela into eyingane yakho angazi mina ekhaya emndenini ubani lona owengazwani nomunye kodwa wena utha uNkulunkulu labe
bekufanele ngabe uhlala wedwa nawe as iqoqo lezingane zakho njengomuntu engabe ngisinawe ungaphinde futhi stress uphinde ushiye into eyilikhaya ngidida ukuthi uNkulunkulu uthameni sakhona wathi noma nasiphinde silande ngisho into ewumshado wakho yazona bekufanele ngabe stress akekho umuntu ohlekisana naye noma ubaba wengane zakho awuhlekisana naye njengomuntu engabe ngithi khona into ephambana nawe stress iphinde iphambane nento ewumshado wathi uJehova ukhona into ewumadida edida stress iphinde ifike entweni kodwa njalo eyisekhaya wena bekufanele ngabe usuke washonelwa into eyingane yomfana noma wakwazelwa into eyingane noma phinde futhi aphinde yadlula entweni eyisemhlabeni gogo kuphuthuma kakhulu stress uphinde usizakale ngoba ngizwa into eyinzilo ihamba stress iphinde ithinta entweni eyisemahlombe akho ngoba nawe ikhona into eyisisindo uphinde uhambe stress uphinde uyizwe bekufanele ngabe wena usuke wazilela ngisho into eyindoda noma umuntu wesilisa stress othandana nawe uthanda uNkulunkulu ikhona into eyinzilo esigamba sesifuna entweni kodwa njalo eyisempambanweni zendlela ukhona umuntu ohamba stress waphinde waganga ngento eyinzilo wasebiza into yamagama akini ngoba vele entweni eyikini noma emndenini ofanele ngabe ningcoba ngaso sonke isikhathi unyaka nonyaka ngoba ikhona into elilumbo ephinde ihlale entweni kodwa njalo esekhaya sasilwane khuluma na hayi baba ngoba usho ingane yomfana ikhona angeke endleleni akusebenzi nakulungile ukuthi endleleni nakulisathi kahle khamba bonke ngomkhulu ake ngibuze mama ubani umuntu wayethi uyakulobola kwangathi anizwani kwangathi nawe ugcina ushiya phansi leyo relationship wathi no man akulungi la ngihlukumezeke kakhulu enhlizweni ake ngiphume kube sengathi ngiyoqala impilo kabusha kwafanele ukuthi uthole enye relationship futhi entsha ngithi mina lo muntu kwakufanele bese ngathi kuneyinkomo kwakufanele ikhishele wena angazi awuqala ukukhuluma lapho ngigezele ngizwe wayekhona babengazi wayemuntu ekhaya lalela uthi umoya oyingcwele yabona mawuthi wena wayekhona impela lo muntu owayesehlele yonke into uthi uNkulunkulu angihambe kube sengathi ukhona usise ngiyomfuna Jesus my Lord wakandlovu isibongo sakhe lo sisi mangifuna lo sisi ngihambe ngiyofika endaweni uyayazi indawo abadi semandeni yebo ngiyakwazi lalela ke yazi masilandela la ngikhuluma ngemandeni noma uthi yes impela ngiyakwazi uthi uJehova ngihambe ngiyofika emandeni mangifika ngifuna usiswa kandlovu ngithi wena sisi wadlala isichitho kakhulu ngoba kwayimanje umntana wakho omfana othi wena unaye lo mntwana angawumntwana othatha kancane ngisho nasesikolweni kube sengathi akenzi kahle kube sengathi lo mntwana akafuna ukuhamba nabanye abantwana njengomntwana ngathi uhamba shiye ingqondo kancane wathi uJehova kukhona into eyavuswa kabi mayivuswa kayavuselwa umntwana wakho lo wathi uJehova asilandele ngoba namanje mama wena mawuthola umsebenzi awulast isikhathi eside manje yazi ngibona uhlala uphinde umukhisho kuthiwa kancane wathi uJehova ukhona inkinga ethinta istokfela noma ethinta abantu abadlala istokfela manje wathi uJehova kukhona isikweleti obekumele ufanele ngathi uyasivuselwa nakuthiwa no wena kunemali owayithatha uthi no man ake sihlaleni phansi silixoxele oludaba ngizwa kahle mina nithi le mali ngayithathapi wathi uNkulunkulu namanje kukhona into eyisikweleti ethinta iziyothinta into engathini omuthi ongathi kukhulunywe phezulu kwakho noma uyagula njengamanje ngithithwa isibhobo esikushaya kodwa ngaleft wakhe esiphangeni ngasemva manje awuphinde ukhulume yebo baba umsebenzini vele umsebenzi ngokwefundo kodwa umsebenzi kanjalo umsebenzi ekhaya siyoyiqaqa yebo baba khuluma mama yebo imali ngangizela khona nakhona ngazi ngimalile kanti ukuthi kwakwenzakala mkade ngayangaqoqa njengoba ngisho ngithi yabona impela mawuthi wena imali wayiboleka la wayiboleka khona wathi vele wayeka uthi umoya ngela uyekanga ngoba uyeka kukhona into ekhulunyiswa okuhambeni iphinde ikhulunyiswe esiputhweni njengomuntu angathi kuthiwa noma lo mama akubonakala ukuthi wenzakalani ngempilo yakhe noma ngene ngaphansi kweimoto ngoba kunengozi yemoto kade kufanele ngomhla ka3 October ngezikhathi zabo 20 to 4 angikwazi uhamba ngani kodwa uthi umoya ngcwele ngibona imoto uhlobo lwePolo angazi iPolo linjani leli okwakungabo 3 4 ntambama okwakufanele bese ngathi le moto na uthuka kakhulu uthi yazi nama ngazi cishe kwenzakalani la wathi umoya ngcwele kwakufanele ungene engozini yemoto kodwa mama awuhlale FM sakazweni ngiyodedela inamba egcineni kodwa bengifisa ukuyokufaka emanzini ufakwe yimi straight kube sengathi khona into engiyigudlula kuwena eyathunyelwa umuntu esifazana ngazi yobukuphi ngesabatha ebusuku ngiyokufaka emanzini hayi ngoba ngihambela isandla bangabona ukuthi akunankinga mama
Akunjalo-ke siqhubeke phambili sibheka mhlawumbe sifumana abantu kwakhona ixesha lakhe ebhodini isixhenxe imizuzu okwenje phaa intsimbi yesingaphi yesibhozo enkqubeni siyakubulisa bona ekhaya Yebo, sanibona. baba kunjani Saphila. Khehla. Umthokozo ngempilo. efolweni Yeah. yesibhuti mjoko uthini kumkhulu Ngicela ngiyibhekele ngiyancane ngizange ngiphathe kumbi. Mthoko sawubona. Yebo, uthe uNkulunkulu ikhona khehla lami into evuka emzimbeni wakho. Ukuthiwa bekungenzeka besizohamba stress siphinde sikulaphe ngoba uthe uNkulunkulu mengilandela wena njengamanje noma uke wathandana nomfazi womuntu straight angazi noma nawe wawazini kodwa wathi uNkulunkulu wena uke wathandana nomuntu obeyingoduso kumuntu noma owakwathandana nendoda straight waphinde futhi wayidivorce wathi uNkulunkulu njengamanje ikhona into eyilumbo engahamba iphinde nawe ikubambe awuboni yini ukuthi ngesinye isikhathi nawe uphinde futhi uphathwe into eyinzululwane stress kuze kube ngazi ukuthi ungaphinde uzwe into ukushisa uphinde futhi uzwe into ukubanda wathi uNkulunkulu phela kufanele ngoba wena wake walala nomuntu wesifazane kweyingoduso yomuntu noma owakwathandana nomuntu oyithanda imithi wamcupha lo muntu wesifazane nawe wawusuyalala wasuhlala phezulu kwakho wathi uNkulunkulu ngisho into eyimizwa yakho khehla isazohamba iphinde stress iphinde ishabalala uthi uNkulunkulu njengamanje wena uyagula bengahamba ngiphinde ngilandele into eyisinye sakho stress kuze kube ngathi uthwala bekufanele ngabe usuke wazalwa into eyingane edisable or ekhubazekile wathi uNkulunkulu ukhuluma yebo mafuna kufanele into zakho azihambi kahle khehla ngoba vele ngibona into zakho kade zihamba kahle mesingabuyele emuva besingathi mina into ewunyaka odlule into zakho bezihamba kahle kakhulu ngidida ukuthi leto zakho seyihambe zaphinde zaflathela kulonyaka esibona stress yazi uthi uNkulunkulu mesingalandela kulonyaka noma kule nyanga esikuyona kaDisemba ikhona into nawe engaphinde ihlale njenge invite ngidida ukuthi wena usazo invite noma uphinde uthole into eyisimemo uthole into eyisimemo stress kube ngathi kodwa njalo uyadliswa ngoba vele nawe unalo njengamanje into eyidliso elihamba ngaphakathi kuwena wena usazoya kudokotela aphinde abambe into eyi-asthma noma abambe into eyi-TB stress kuze kube ngathi usinawo ungaphinde ukhwehlele ngisho into eyigazi khuluma nami Hawu, ngiyisiza mkhulu ngoba ekusuka ngahamba ngizwana kukhona ukuthi ngikuphuphile. khona Ngikade ngiphupha ngizwe. ngithe kuwena usazohamba uye kodokotela babambe into eyi-TB ngoba likhona into eyidliso ukhumbule eqaleni ngithe ukhona umuntu nawe wakwambatha naye stress kwabe ngathi usilo muntu ukhona omunye umuntu omsongelayo wathi ngeke ngishiyo sibanibani oyojola nawe uyokabone wathi uNkulunkulu njengamanje wena nokuphupha udla stress kuze kube ngazi ukuthi ikhona into efuna ukunyuka entweni eyisegilweni noma entweni eyisemqaleni njengomuntu engabe ngithi ikhona into ekublock house stress bekufanele sihambe siphinde siyophalaza ngoba ngikubona mina udlula entweni kodwa njalo eyisemshiyeni esibhedlela kuthiwe wena ungene kodwa njalo ubuthakathaka wathi uyaxineka wathi uyadlula entweni eyisemhlabeni kanti ubulawe into eyilumbo noma ubulawe into kodwa njalo eyilidliso yebhuti Yebo. uyamazi umuntu abathi uthulisile angazi nesizulu kuthiwa thulisile noma thulisile Uthi ngikhohlile kodwa igama ngiyakhumbula. angizwa Igama ngiyakhumbula. lalela ke baba ngizama ukukutolikela la ngihumshele lento lobhuti ayishoyo uthi umoya engcele asibuyele emva silandele u2020 which is 2020 bese ngifuna iID number yomuntu eyayithi 1992 which is January February March April 21 yabe seyithi 07 yathi 29347 angeke ngiwasho ezo3 ezokugcina iID number yentombazana leyo owake wangathi nawe incane kunawe noma ngithi yayincane kunawe kodwa uthandana nayo yayizalwa ngomhla ka21 January February March April ngoApril 21 yayizalwa kwakuyi date of birth yakhe leyo kwakuyi birthday yakhe angazi noma uzoyikhumbula ima birthday yama ex wakho kodwa le ntombazana nahlukana ngo2020 njengomuntu engathi nathi nanihlukana kwangathi nawe uyeza ukuthi no man yazi lo muntu ucishe usefuna ukuthandana nomuntu engathi umngani wami wathi no wena ngani uyongixabanisa nabantu angazi bengifuna ukukhumshela baba le ndaba eshoyo lo bhuti ngichazise nje yona kahle yonke ngoba kuthiwa kimi angithole
inhlamvu yesibhamise irifle kube sengathi mangiyithola ngayithatha kube sengathi ngiyagcaba bese ngithatha igazi lakho bese ngiligcoba kule nhlamvu bese ngiyoyinqwaba ngoba ngizwa abanye abantu bengabuya nomsindo omkhulu kakhulu bese ngathi ugcina uvika into engathi izinkabi noma uvika into engathi isibhamu ngoba vele ekhaya kini ukhona umuntu wadlula kabi wadlula kuchitheka igazi okufanele lento siyoyivala ngithi mina ke simise ngoba namanje Khehle mawusathi ukhona kukhona into ekuripotela kabi mawulele ebusuku ngoba vele wena unemoya njengomuntu angathi namanje kukhona indiki ephila kuwo kufanele ngabe siyoyilungisa kodwa masokulungisela le ndiki yakho siyoyilungisela kugogo wesarukwazi osekhulile sithi akaza kulungisela lento ngoba vele ekhaya kini kunomuntu wayisangoma ugogo wadlula emhlabeni yangalungiswa lento kahle yazi ngikubona uphupha ulwandle kwesinye isikhathi uphupha umfulo ongcolile kakhulu angazi noma uyangizwa yini nakho ke bengifuna Khehle ukuthi sikuchazele yona kahle uthatha inamba zale ndoda iyokusiza lento kade isho ethinta indaba yelumbu kodwa mina mawufuna ungafika kimi ngiyokusemanzini ngomgqibelo siye emanzini yes lo siyakuwo baba ngo6 o'clock ntambama bese ufikile emahlabathini eVerelem qoke kumhlophe uzothatha awunazo izinto ezimhlophe kodwa baba ukhetha lama uzothatha inamba ekugcineni Khehle right right okay asicela khabazele mkhulu asinikeze incukacile ngcombolo ezithembeje mkhulu thatha umntana nazi indawo kodwa okay banike khabazele inamba yakho balaleli inamba engitholakala kuyona ngitholakala ku 081 749 749 18 73 081 749 18 73 ikhona na ku WhatsApp ndiyafoneleka siyabonga siyathokoza kakhulu right lobilobi asikusho lokuthi siyabonga kakhulu abantu abasilalele njengamanje I'm live ku Instagram abantu kade besho bethi bayafisa ukufika kuKhehlelezi uKhehlelezi it's simple ungalalela abantu belobilobi bekusabisa sekude because ngiyakwazi ukuthi kahle kahle uyophumelela kuphi siphinde sibakhumbuza abantu lobilobi ukuthi phone sondela kuKhehlelezi uDecember up to uze kuyoshaya umhla ka12 igubhu zika Khehlelezi lezi abamzondela zona inhliziyo zamadoda ayibomvu ziku special thampo ethu ze special ni igubhu uma ufuna isigubhu phone noma vele ugijime uzoyifikela wena ngizokunika into yokuphila hayi into yokuphila ngizokunika mfowethu engeke ibulala ingane zakho and futhi before ngikunike isigubhu ngiqale ngikuchazele inamba kaKhehlelezi it is on 24 hours ngisho usaba ukufona manje ubona indoda ayikalali noma ubona umfazi akalali mgada lali ngo3 ekseni ufone uzoyithola on izobanjwa ithi number 071 130 7808 072 1234 976 063 051 76 41 eyokugcina eGoli every Wednesday I am in Joburg. You can call now mose Goli ufuna ukubook appointment yakho eGoli eSoweto ePinville ithi number yaseGoli 066 00 266 33 siyabonga kakhulu Facebook page nyanga yedumomzo Instagram dr #Khehlelezi siyabonga kakhulu Enkosi Dr. Sibonga kakhulu exesha lakho sibona khona futhi kwixa elizayo abantu mfowethu asihlangane emanzini Saturday ngo6 o'clock endaweni yasemahlabathini sinenkonzo yamanzi ukuthi Sunday sinenkonzo yokuvala khona emahlabathini kanti la Durban Music School Sunday ekseni sinenkonzo yokuvala wonke umuntu sithi akagqoka white ekseni ngo7 kanti ebusuku mawufuna ke emanzini 6 o'clock Saturday iba semahlabathini eVerelem kunavigator uthi nyanga yodumo mzo ibalulekile ke lenkonzo kakhulu asidibaneni khona Nkosi Dr.